Manje umani yathi mesizweni isihlahla somdlebe nondela mzimba phejembeje mfazweni empandla izizwe zamadoda ayibomvu. Dumani yathi mesizweni isihlahla somdlebe nondela mzimba phejembeje mfazweni empandla izizwe zamadoda ayibomvu nabasethethe nabasenyimba nemkhonto kwazi kazi ndaba ikhalama dictionary ndaba ididi umndeni ngalunya inje ngaphethe nduku ngathi ngiyakha kwabhidlika ngathi ngiyafulela kwanetha siqoqula mdalo ohlala emoshali nginibingelele nonke lapha elikhona nginibingelele phezulu wenyama kayipheli phela amazinye ndoda phansi egoli likamthani yamntanami wami uyofuna umsebenzi afike la kudla igoli nginibingelele phansi esinqawini kaMashu kwaSikaBanana ngiphinde nginibingelele phansi phesheya kaNciba phansi kwelamaXhosa le Cape Town loduma nginibingelele phezulu kwelasempumalanga nibingelele kwaMandebele ngithi lotshani sanibonani yonke indawo bafowethu kuyalidumelisa kalibitso lantate Kristu libadimo kuyalidumelisa kaufela koBotswana limapedi kere dumelang nda Mandebele namavenda bafowethu namhlanje akukuningi engizokwenza into engizoyenza ke la namhlanje siphakathi emzini wakakhethelezi phansi eThekwini kunento abantu abanokuyikhuluma bathi Khethelezi siyacela mani ngelinye ilanga nike nisigayele nje into sinibone niqala phansi nigaya hayike bafowethu njengoba nibona labantu engihleli bona ngihleli namathwasa angihleli ngisho namathwasa ngihleli no general ngihleli neyinkunzi malanga abathakathi mangikhuluma abathakathi kunabantu abanokudideka bathi abathakathi akubona abathakathi ababulali isikhathi esiningi cha nihlale phansi nje nixoxe nomnyakhipha ulwazi lwakhe nomnyakhipha ulwazi lwakhe uzothi uyabheka la phansi kunezimpande eziningi ezahlukahlukene angazi inyanga zenza njalo ke mina zayifike ihlanganise izinto ezahlukahlukene nomnyezeno kwakhe bese sihlanganise ize namhlanje zalanda uGwajo phansi phesheya kathukela sathi indoda afika wathi uGwajo ngifuna ukwazi into eyi1 Khethelezi zathi indoda sicela usitshele ukuthi yini ofuna sigayele yona wathi uGwajo namhlanje Khethelezi ake ningigayele uke wakhuluma ngenye into lapha ukhuluma ngeIphone wathi iPhone kuyenzeka mawuyiphethe ube kanti inhle kanti imbi base ngithi cha ngizoyibiza lamadoda ngiwabize uzokhumbula ukuthi yonke into esiyenzayo sifisa ukuthi ngelinye ilanga zonke izinyanga sike sihlangane nje uthola ukuthi impela si1000 noma si500 siyahlanganisa yona ke lento esizoyenza ke namhlanje la sizogaya isigubhu sizogaya umuthi ofuna isiko umuthi ofaka ovuka masikhuluma ngovuka sikhuluma ngemithi ejulile imithi evusa into uma sikhuluma ngopiano upiano luyafa but ukuze imoya yakho ivuke bese iyasebenza idinga labo ovukake ovuke abakhona uzothola ukuthi mina nginovuka abancane kodwa omunye unabo bonke ovuka sikhuluma ngento okuthiwa imithi osiphikeleli usiphikeleli induku ezithi mayisetshenziswa mangikushaya ngesikhafulo uthola ukuthi kunala ekhathala khona isiphikeleli siloko sithi siyaphambili bese sikhuluma ngenja yasolwandle masikhuluma ngenja yasolwandle sikhuluma ngento efaka emthini edonsayo ebese sikhuluma ngekhokha ikhokha sikhuluma ngale yanyanga njengamanje ebuka le video sekhaya uthola ukuthi uyabasiza abantu uyabenzela yonke into kodwa makufanele bakhokha abantu imali bayilethe abayilethi uzothola ukuthi unebusiness uyabanika ama services wakho abantu yonke ama services but when they are supposed to pay they are not doing that because vele ihlahlo wazidla inyanga eyayigaya lapho yahlulwa ukufaka impande yodwa abathi ikhokha it is an advantage seeing traditional healers gathered like this having a one thought ukuthi siyenza lento because whenever we are cooking but ima kunento eyodwa esoda eyodwa inyanga ithi bekunganjani sifake le nto uthola ukuthi enye singayifaki le nto because the advantage of that yilo so bazo introduce ke ngoba sinensizwa lapha ephuma phansi ejozini le phesheya le ogcwele khona abathakathi kakhulu ephuma khona indoda ethakathi kakhulu ejule kakhulu nansi yale ndoda izoyichaza ke ibingelele nababukeli emakhaya indoda amadoda sanibonani ngiyathemba nonke niyaphila uma nikinike uzonoziyale ngazingaphambili nangemuva zonke singashala nje ngaphamela mina uMajabula phakathi mina uMakhale Gijima nje ngempamela lokhuluma ubhekana kaMkhumbuzi emhlabeni kaMhlabi yalingana ejozini ansoke phansi ejozini kaMhlabi yalingana
uthi ayi zona ziyalenga zilenga phambili zilenga nasemuva sazi ukuthi iyozala nkomane kodwa namhlanje ngiyafisa ukuyibona lento yogalana ene sicela kuba uDlamini sicela kuGwajo sithi manje nabafowethu sicela nisinike nje abantu abawu4 esiyobasiza nje mahala abathathwa ukhethelezi abathathwa umuntu kodwa sicela nje 4 uGwajo sekuyi homework yakhe noba uDlamini abayohamba bawubafuna lawo bantu bathi asinankinga ukuvela nansi lento sizoyigala isiko idinga isiko futhi isethwalo sinjani sihle noma esibi kukuwena ke it's for you to get the knowledge mawusuhleli nathi esikoleni kodwa into yokuphila le esiyoyigala asiclaim uzoyibona na sisahlanganisa ake sibone ukuthi lensizwe esiyiphethe lapha nokwesibili ukuthi ubani lwani ndoda amadoda sanibonani ukhumalo lona umuntu batuba esigodini sasemfekayi silapha kaDokotela uKhehlelezi sizinyanga la ihlangane khona ngokuhlanganisa ulwazi amagalelo ahlukene siyabonga right umfoka Mbuyazi ukhumalo lo uthuma phansi endaweni yasemtubatuba emfekayi uzwazi ke udume kakhulu lapha ngoba abantu abadayisa inhloko emgwaqweni driver ama-truck banemkhaba manje yibo labantu basemfekayi bahlala njalo bedayisa njalo kodwa ke njengamanje ake siphume uzokhumbula ukuthi lensizwe ezokhuluma manje ngangayincoma kakhulu lapha kuFacebook ngiyifakile ayi abanye bathi landoda lena abathi umthakathi kangaka mthakathi ngayifaka namhlanje ngiyilande eqathatha ngoba hayi inalo ulwazi julile ndoda amadoda ngibikelela ngenhla nasenzansi ninabe enkashana kaMezi yaphuza umlasa zamevuzu lephezulu isikhathi nezingane zakhe ngokwamanje ngase la ePine Town qhamuka kwela Sembo ngibiziwe nami nokamkhulu Khehlelezi kuthiwa hayi ngempela lisemajajini selikhalile ngicilongo sesifikile bafana bomlungu kozwakala siyabona kunjalo uthi uphuma kwela Sembo ayi bafowethu asazi noma abantu bakaMkhize sekufanele balithathizwe baphathe ngoba njalo manje ngisegoli wakaba nesibongo uMkhize wakaba nesibongo Zulu ephezulu hayi khona asazi kodwa ke iyolala ibonene ake ngibone ukuthi esandleni sami la saka left ubane ngimphethe ndoda amadoda sanibonani ngibingelele kubabukeli bonke emakhaya mfowashando lo mfowami T.O.T ngomafaza bethi amahlahla imfolo zemnyama isikushikusha sakhushiza phemza amanye amadoda umfowacupha lo umfowomdlaliswe ngane ngoba egudlunini umfowasemambatheni ekhaya kuleswa imani kwamaphumulo esitezi kodwa ngomsebenzi wami ngila etshela imnyama la ngikhona kwaShando bathi ugogo dume kakhulu ngelika gogo la sibiziwe umkhulu athi hayi sithi madoda nisondele sibona amagalelo ukuthi kunjani hayi nangempela sizokwenza njalo siyabonga right njengoba nemuzwa indoda nendoda into engiyithandayo iyazethemba uyazi ukuthi insizwa njalo mayoshela intombi ushiyana emlonyeni ushiyana olimini uthi njani into esoyigaya la sizogaya into ozoyifaka emzimbeni uyakwazi ukuyigcaba sizogaya into ozokwazi ukuvusa isigubhu siphile sivuke senze lento oyifunayo sizogaya into othi mina isigubhu ngiyasesaba ngicela ukuyithatha lento ngiyoqhuma ngayo into esoyigaya lana ngiyacabanga ukuthi ekudleni akuphalaza ngayo ngoba ijule kakhulu kodwa ngeke simncishe content namhlanje sizonika yonke into uma uzogaya into yokudonsa zinyanga ifoni iPhone siyiphulile siyiphulela nje ukuthi sizoyenza lento khalile uGwajo wathi hayi ngeke madoda iphula ifoni ipheni yona siyagaya kudlala uma sesikubiza esigodlweni imali ungabokhala ifoni ke uma ufuna ukushaya umuntu ngesikhafulo ifoni uyayibamba athi hello mayithi hello akatholi ukuthi sifikile lo muntu usufikile la ufika khona la speaking siyaskipha ke lesi speaker lesi mase skipha lesi speaker bese siyasigaya bese le phone sizobuya futhi la ngaphakathi ifoni le yama iPhone igangile bese siza la sizemathunjini nayo sizothatha lokuphakathi la bese siyagaya sifune nakho lokho bese sithatha labo pizza abancane sigaye beyimpuphu lento bese sihlanganisa lo muthi ogaya la awudliwa awuphalazi kunalokho uyafaka emzimbeni phela sikhumbula ukuthi asixabani no Department of Health yonke into esiyenza kumele siyenze sibheke ukuthi is it good for your health noma ayikho good for your health thina ke ngenhlanhla leyo sikwenzile lokho siyabheka konke lokho sihambisana nako siyafisa ke ukuthi ngelinye ilanga izinyanga zonke ezibukayo asifune imali even cent asifuni lutho lwakho kuphela mawuthi mina ngibuye ebuthwaseni sengithwasile but ngishoda ngalolwazi siyabantu abanganawo umona asidlile ngokukhuluma kakhulu kodwa icontent esinilethela yona this time
silethe icontent yokuthi abantu bakithi ababone ukuthi ukubaluleka umsebenzi wobunyanga nokuthi kunzima ukuze uhlanganise into ungaboyithola isiyimpuphu uyibone isinje uthi hayi vele sisuka impuphu lelutho maningi amakhamba ahlanganiswa la akhona umanje uyofuna lento lo isambane usipikelele lesi isambane nasi isambane lesi uyabona into encane engaka moyo uyithenga lento uthola ukuthi bakufuna u1500 ncane lento le ncane lokho uthi yathi bakufune u1400 rand into encane nje so abantu west party ke lokho mafutha lawo ekade siwalindile abantu abaphuma emazweni angaphandle sicela nisiphathele lamafutha akekho ungangitsheli ngamafake abantu abaphatha amafake athi umuntu nginomkhovu nginopiano beqamba manga this is original sizoyenza lento that is why sithi asinankinga sifuna abantu abawu4 abazothi mina ngafika impela laphana kule nhlangano la asinagama lenhlangano ungasinika wena igama uthini kodwa ama results wena azophuma la asifuni ke abantu abazothi sizolapha sizolashwa belashela ukubukwa cha asimfundi lo muntu sifuna umuntu ozothi ngihluphekile ngicela ukubona ukuthi lento yenzeka futhi mayibona ngathi kumele ngisixhase lesiyasikhwama ngoba uma nibona le mithi lela iyadura ayikancane siyaqhuma emaphaketheni ayikancane bese wena ufuna ukuzofuna izinto mahala cha awusimele kancane njengamanje ake sithathe ukwaJoe siphume njengamanje uma siphuma sasiyakhona efieldini it's called practically theory sesiyenzile sakhuluma sakutshela practically sekuyohlanganiswa sekuhlala phansi sakugaya kuhlala phansi ukugaya siyohamba sihambe sesiyofika siyishiye esigujini isigubhu siphile sesibeke kanje isigubhu siyadinga imoya semathuneni okufanele kugcine kuyiwe emathuneni kodwa ke who knows maybe sizokusa maybe angeke sikuse kodwa ke njengamanje sisawuhlala phansi sisawuhlanganisa asazi wena hlala lana nje ungasuki kule channel uhlale siyokunika nje indaba zakho zibe mnandi kanti futhi mawubona ukuthi ngababuka ngabathemba ngababuka ngezwe ngiphila sondela kuthina ungasabi sondela kuthina sihlale la ungalibeli ukucomment nje kuphela sondela sihlale phansi sibone ukuthi into yokudla ngeke sikunike yini asimthandi umuntu okhuluma kakhulu sithanda umuntu osondelayo bese simnika into yokudla amanamba abo bonke bazowashiya ngoba iqiniso lithi ungenzeka uzolashwa ukhethelezi ungenzeka umnye umuntu ozokulapha uShandu ungenzeka uzolashwa uZulu oliphezulu noma ukhumalo kodwa umoya lakho lapho ukuvumela khona uzoyenzeka asihlale kanjani sisendabeni siyaphambili Ibre phone ingeniswa la phakathi. Ifone. Siyibone le phone ukuthi iyangena ngempela nemgqonyeni. iPhone leli uma yesange abafana nje kanti izofuna mase songathi kupholi suyathi ja sofuna yabuka amashankulu azofuneka naleya ngaphandle alikhona sifuna abaphesheya sifuna bonke bese ayizwa lento izophuma akhona amathambo amanye la nekhokhela futhi nyanga Oh, ikhona ngala. basumlilo khanyisa basumlilo Waza kuma umuntu uthola umuntu osindisiwe engadlala ilokhu imani iprofessor njalo uhlasele umuntu ujuma manje ngiyakwenza ngikudlala ngighost cela nimgade
izulu eliphezulu. Uyavuma. Inkukhu. Hayi izobaleka. Ayithi ndishe engayithola ndayisheshe. Qale imali namathambo bese sisika sikhiphe inyongo yayo ba. Awuzami ngisho imali nami noma singapha. Yavuthwa yawo shazi inyanga. Ngolani njalo. Ngivuma ngeke ngibuya ngambili. What ya uyizo? Ngicela ukuyithatha nale phela mina. Noma ngiyakula lokho phela nayi phela iyachaji. Amoyichaje phone. Letha ba. Awulamphepho lana. Abayitholanga. Impepho esigodlweni lapho eplastikini emnyama. Ile ngisho Ile hayi lo isho ile yathi Iyafunyilela phakathi emthini. Uthandiwe. sandla sami ke. Siyabusisa la sibamba khona siyaphakamisa. Keep it. Nommese. General. uyalunga lo mlilo mfowethu. Posta lapho kanigula. Sashaya. Qala ukuyiposta ngoba isashaya ngibe ngikho kula shana. Nabuka lapha. Kamqanje. La. Phezulu. Azike. Bana nimfakile kahle Ubona le nto lenze ifuna Makuhlanganiswa imali amadola. iy'nsiba lezi inkukhu. Kweniswa hle ufuna ukwenzela. Odokotela labo. Zandla sifisa ukuthi Yebo ngeleke njani Nkosi yami Jesus my Lord. Yebo! Ha! Osiyama. Maye bashinga kanibani baba. Sifake namashumi. Sifake namalanda mhlo. Nalondra. Kulungile sesikhipha. Izandla fanele masithola amanzi amhlophe clean okugezela izandla sigezela lapha. Clean okugezela izandla sigezela la. Awuzomthiya lelo khuzana la. Yazomthiya. Yeba. Ngizoyosa mina isibindi lesi. Man, le nyembezi zekhandela eli green zikuphi lipe khandela elihlaza wenza imehluko uthi kusule ngalento iyakuphi Azosebenza zonke inkukhu yonke iquthe yonke. Kwa plastic. ukubisebenzisa onye La ngizoyisebenzisa. Khona into engizoyigaya ndiyashesha. Ufuna umilimili. Nisafuna ukuyisebenzisa. Wonke umnkondo unango imphethe wonke.
Ephula lana. Naya. Nazia. Dokotela. Kodwa manje sinana kulungile ngizosenda ngeke. Ungabe senikhona la kuhambena khona. Akakumina kuphela. Yini lokuzeni Ah, zosi. Ayitefulile nje. Hayi phela. Uthi akayifuni nje lo. Hayi ngeke nkulu. Hayi. Semaklazi. Ngibuya khona. Ayibhala wrong lento oyifakile manje. Hey nyofa ngoba phela Filamenti. Hayi siyakholosa. phezulu. Oh no. Ay. Mati. Yasi ngiyathethe. Man. Abantu amafuthi. La, amathambo. Take umfofu. Kumali. Nakho ufake lapha. Kumali. Akwetala semajaji nenjalo wethu. Akwetala semajaji nenjalo. Semajaji ni hasasa boya hasasa bosala kona. Akwetala semajaji nenjalo. Kuluma. Akwetala semajaji nenjalo. Lo ukhipha ngawani uzayikhipha yonke. Semajaji ni hasasa boya. Khuluma. Weqala semajaji nendune weqala semajaji ni hasasa bobuya hasasa bosala khona weqala semajaji sikhandi induku yomkhulu angeke singaphusaka amadodana yakanga Amafutha endlula mithi. Khuluma lapho general. Endlula mithi. Endlula mithi. Ngena amafutha ngesimfaka kancane kodwa. Ake kone sinem. Asinababa thina. Baka la. Sinem fake konazi. Manje. Sasa somdlebe. Wona mdlebe ke lo. Kathi lo wasemalawi lo. Tshayelile ngathi inyanga zibona. Azinankinga. Yazi Iphela izinto. isidletshana nesifunakala kodwa ngoba kukhona lo mkhulu. Utheni itholile injula? Ya, ngiyibonanga. Mthiya. Injula. Ya. Ifakile. Nawu ngokho ngikukhona lenyama engiyibonile. Mina ngibona isiphikelele kahle lapha. Yakufakwe lokho kwami. Enjulu itholakele nelokhuzana impisi itholakele. Iphi pho ngakubunda? Hayi ngiyafakile. Ngibona nje Njalo. Njalo madoda basempumalanga nabasempumalanga. Njalo majaji kunjalo mashini. abadala. Phakamisa indlu zakhe nje. Thina kulithambo lomkhofu. Mina ngiyayifela umkhuhlane Lona lethu. Ubhekani ithambo mathambo. Uyabona usemsebenzini la.
Azogquma kodwa ugeze. Futhi yazi esizogquma ngayo sigeze mina ngikuthanda ube yilokhu uzenjalo. Bantu mani yathi mezizweni isihlahla somdlebe nondela mzimba phejembeje mfazone empande izizwe zamadoda ayibomvu. Thina basethethe nabasenyemba nemkhonto kwazi igazi nabayikhala amanzi. Lapho fika khona lo muthi owenza lokho abakufunayo. Banakulamba abantu izinto ziyavuleka. Siyacela mkhulu izinto ezivalekile uyazivula nilande konke nilande izihlanza nilande yonke into. Siyacela gogo siyacela mkhulu. Sicela amasulumane abaseChina. Sicela amaPakistan abaka iPhone. Sicela izethwalo zonke zafakwa zivukeke manje. Lo muthi awulifuni igazi alifuneki. Sifuna imali. Kube njalo mkhulu. Ebusuku abalele bayobona inhlanhla zabo benze lokho okuthiwa mabakwenze. Sivusa ipoki. Sikhuluma noMatindane sikhuluma nazo zonke izinto.